Hello. How is you? I'm good, thanks. And yourself? Did you see what I meant is when I say you never voice sent like nakumbula siqalibonana. Nkosi yami washo. Kusho ukhuluma. Indaba enkulu namakhosazana. No, Thana sizo nyathela. Lapho kunyathela onyaza. And kwagcina sekunje. Like, how do you feel? Ngibonga kakhulu, like I'm grateful to you and your team. Ngiyazi ngingabonga ngithini, like into yokuqala le yenzeka empilweni yami. After this you'll be carrying umhlaba ngezandla. Kumele kube njalo Nkosi yami. Kumele kube njalo. Ngeke ngishelwe izwi kanje bese kuthuleke ukuthi nya. Seshema ngabusisa umsebenzi wezwila. Akaye bunye ubusisa umsebenzi izandla zabo. Sebabusiso wezwi lami. Abantu abasebenza ngomlomo. Sebenza ngomlomo mina Nkosi yami abusisa umsebenzi womlomo wami. Hayi, muhle umsebenzi wakho soqhubeka sikweseka. And we'll keep on recommending you.